Yaba mfowethu sanibona. Uphungale nje lo. Uyabona ayikho into engiyithanda njengokucabanga bafowethu. Uma umuntu kumele ucabange, usebenzise lento le. Le. Isebenze lento le. Ukuze ube nekusasa elihle. Uma ungacabanga umuntu bafowethu, awubi nekusasa eliqhakazile. Yabo. Kunento ehlala inginyanyise. Mina angikhohlwa ngiyaxolela kodwa ngikhohlwa mina. Yabo lento yokuthi siyabantu abamnyama eAfrika. Lezo zivete ezisingisi la kumele siyiyeke lento leyo. Ngoba manje lento leyo iyanginyanyisa mina. Yabo lento leyo iyanginyanyisa. Inginyanyisa ngempela leyo nto. Elabani la banana. Ngoba bafowethu mina ngifuna ukunitshela mina iqiniso. Ninokuthi anifuni ukuvuma, anifuni ukunderstanda uma ngikhuluma, uma kukhulunywa iqiniso. Iqiniso anilifuni. Iqiniso alifuneki nje izokuthiwa liyababa iqiniso. Uyazi ukuthi la eAfrika bafowethu esizweni sabantu abamnyama siyahlupheka. Ukuqala sihlupheka enyameni asinamali kodwa sinama minerals zonke akhona emhlabeni akhona la eAfrika sinawo asuka la eAfrika. Europe ayinawo ama minerals ngisho neyodwa imineral ekhona. Wayogupha igold walithola eEurope akeze lapha mina. Into ese-Europe i-earthquake ne-volcano leshisa abantu kuphela usathana. La eAfrika sine gold, sine platinum, sina yonke into ongayicabanga. Kodwa manje senziwe yilima. Umuntu omnyama akafuneki kuyo yonke indawo. Yabo? Umuntu omnyama uhleze eyi-enemy, uhleze eyi-animal every way. Into yokusetshenziswa because umuntu omnyama waphiwa i-extra power emzimbeni. Sengikhulumela abelungu, ama-China, amaNdiya, yikho yonke lento esemhlabeni. Umuntu omnyama umuntu okugcina okuthathwa serious emhlabeni. Yebo lento leyo. Uma ungasuka lana uye phesheya uzobona ukuthi umuntu omnyama akenziwa lutho. Amazwe aphesheya imali yakhona, i-currency yakhona idula ukwedlula yonke imali ela eAfrika. Why? Because umnotho abanawo kodwa umnotho bawuthatha ngapha kuthina bahambe nawo. Uma ufuna ukubona njengamanje umuntu omnyama uyamzonda umuntu omnyama. Angikhumbuli mina kuthiwa umuntu omnyama ugqilaza omunye umuntu omnyama umthetho wamenza isigqila. Umlungu othethe umuntu omnyama wamenza isigqila kodwa umuntu omnyama namanje uyamthanda umlungu. Kwenziwa yini lokho? Mefuku uma amletha ngikhuluma naye. Yayibona nto leyo. So bafowethu into engifuna ukunitshela yona ukuthi ke yekeni lento yokuthi nizondane nodwa. Nibe ilima la. Kwasuka abelungu 500 years ago beza la eAfrika ezweni lakithi, ezweni lethu lo baba omkhulu, ezweni lokhokho, ezweni ley'ngane zethu. Bafika basibusa la, bakhanda amajoka, bakhanda iy'nsimbi ozankosi bemaketanga, understand, ukuze bakwazi ukukugoba wena umuntu omnyama. Uyayizwa lento leyo? Bafika la bakhanda zonke iy'khali ey'khona. Umlungu akaze akhanda isikhali for omunye umlungu. Umlungu wakhanda isikhali for umuntu omnyama. You understand? Hamba wenza i-research ubheke ukuthi from 500 and something years kuze kube manje bekuphilwa kanjani la eAfrika.
abelungu bafikelana bathatha abantu abamnyama benza igqila bafaka emkhunjini bahamba nabo bathe uma bephesheya lena abantu abamnyama bayilwela impilo yabo abanye bafa endleleni abanye kwaze kwaba la esikhona kumanje, you understand? Yibo labantu abamhlophe lapho besigqilaza thina bafaka inzondo emntwini omnyama ukuthi azonde omunye umuntu omnyama, you understand? Kodwa manje akekho umuntu ongafisi ukuphila nomlungu because umlungu uhlaniphile uyakwazi ukwenza wena twisteke umqondo ucabange ngendlela uzonda uma wakho ethi efile umbize ngedimoni. Kodwa yena umlungu uma wakhe uma efile uyamthatha amsonge kahle ambeke endaweni eright, ngesikhathi uyahaya kuye ayombheka akhuleke futhi kuye. Uzilahla kanjani iy'mpande zakho umuntu uzelwe? Isihlahla ngey'mpande zaso, you understand? Uma uke wabulala iy'mpande esihlahleni siyafa. That is why sihlupheka because abelungu bathe befika la sinezwe thina la elathola inkululeko ekuqaleni okuthi Malawi abelungu bathe befika eMalawi phela ikhululeke le ko-1970 something 1960 something le impela 1950 something, I'm not sure. Impi yakhona ayithathanga isikhathi between abantu baseMalawi nabelungu namabhunu ayithathanga isikhathi. Bathe uma befika abelungu inkosi yaseMalawi yathi cha phela thina ngeke before abantu bakwaZulu bangene elokhuzana eMalawi bake kwebanjwana ngey'hluthu phakathi kwabelungu nabantu abamnyama bephila kuleli yazwe by then, you understand? Into eyenzeka abantu baseMalawi bathi thina ngeke silosihubhana nani sinitshela into eyodwa ningafuni ukulalela thina sonixosha namhlanje ngenilale la. Bavulela iy'nyosi abantu baseMalawi bakhuluma nokhokho babo, yazi basho bathi nakhu manje lapha senze njani abantu bafuna ukugubha la esingcwabe khona amathambo enu, senze njani befuna ukuniphazamisa nilele. Bavulela iy'nyosi kuthi inyosi yakhona yayitinyela into emhlophe nje ungathi uyiyellow bone nje eyikhala kwena ungathi ukhespanyana ungathi u-AKA nyana inyosi yayitinyela uzuhambe, uyazi. Baxoshwa ngey'nyosi abelungu eMalawi bathi uma befika la bacabanga ukuthi no labantu laba ngeke sibakhone lapha, ake siqale sibathathele umbuso kuqala sibatshele ngoNkulunkulu. Mina I'm 100% sure ukuthi le ndaba kaJesu le yafika kuqala la e-Afrika akuyona, mhlambe esazofika iBhayibheli elisazofika mhlambe lafika evakale lafika ekuqaleni yilona laliqinisile, ngoba nala eSouth Africa sinawo umlando othi abelungu bathi befika lana bephethe iy'buko bathi bathunywe yilowo phezulu ukuthi beze la, bafika igama likaNkulunkulu kanti bazontshontsha. Ngitshele phela uma nginamanga madoda, uyayibona nto leyo. So ziningi izinto ezenzekayo, ngiyikhiphile yasi uphume la. Ziningi izinto ezenzekayo bafowethu mina engiyibonayo ukuthi yazi lezi zinto lezi ngelilanga bafowethu kuyadingeka ukuthi sike siyikhulume sike siyibhekisise ngezinye indlela. Musani ukuzondana ningabantu abamnyama. Uma kuwukuthi unenzondo zonda abelungu ongebona abantu bakini. Ngifuna ningizwe kahle mina, uma kuthi unenzondo hamba uzonda ama-China, hamba uyozonda amaNdiya, bonke abantu abasikhonolayizayo. Abelungu namabhunu bayakhulumisana ngathi bathi abantu asibenzele nama-passport benzele nama-ID ukuze uzokwazi ukusuka la, wena uye le phesheya uthi uyofuna umsebenzi. Uthi uma ufika phesheya le boshwe futhi nakhona ungaboni uboshiwe, uvalelwe-ke manje ezinye izinto awukwazi ukuzenza, umthwalo manje awusakwazi ukuhambisa izinto ngendlela ekhaya ngoba usule phesheya, kumele ube yisigqila. Kumanje le ko-Australia bafuna abantu abazosebenza abazobayigqila noyisukela la ngoba ninalamba, kodwa nina nawo wonke ama-material okusebenza, nawo wonke ama-minerals. Shoda lento le, kodwa ngimsoli thina sabantu abamnyama, yazi indaba kuhlala kubulawana. Thina sibulalana nje
ngoba sine-trauma, sine-anger. Labantu abamhlophe laba engimanyanyayo badalwe ngenye indlela bafowethu, baphiwe ukuhlakanipha nokuhlala phansi bacabange barizine futhi. Engizama ukusho kini manje ngithi musani ukuvuma yonke into, yekeni lento yokuvuma yonke into, ningavumi nezinto okungamelanga niyivume mani ngabantu bafowethu. Since 500 years, yabo nje, since 500 years ago kuze kube manje thina siboshiwe, sifakwe esigodweni. Yabona inja, imbongolo, inkomo ingajwayela ukuthi yonihlala la ifasiwe, mhla uyikhulula ayihambi, iqhubekile la. You understand? Kodwa la ekwata khona izokubulala ngoba ine-anger lento yokuthi kade uyihlukumeza. You understand? Abantu abamnyama futhi bebehlukunyezwa. Ngifuna ukunitshela, hambani niyophanta iy'thombe namavidiyo abelungu. Ayesekhona amakhamera by then, babeshutha, besishutha, besihlukumeza. You understand? Behlukumeza okhokho benu. You understand? Behlukumeza kodwa yonke lento leyo ayibhalwanga eBhayibhelini ukuthi impi, kubhalwe ukuthi impi yamaJuda namaGreki, impi yamaGreki namaHebheru. Yini ungabhalwanga impi yabantu baseGhana nabelungu? Yini ungabhalwanga impi yabantu baseMalawi ukuthi abelungu baxoshwe eMalawi ngelokhuzana ngey'nyosi eBhayibhelini? Yini ungabhalwanga lento leyo? Ubona iMalawi, uyabona iMalawi uma ungena ey'ncwadini zabelungu bakutshela ukuthi iMalawi ayinama-minerals, iMalawi iyi-desert. No, abalitholanga ithuba lokuyofukuza phansi bagebhule kwasani, abalitholanga lelo thuba lelo abelungu, because abantu baseMalawi balwa. Kumanje eMalawi kune-oyili, kune-platinum, kune-asbesta, kunamanzi, yonke into ongayicabanga, yonke into nje iyi-mineral ikhona, kune-gold, kune-diamond eMalawi. Kodwa manje ngeke kuze kuvele lokho because abantu baseMalawi bayilwela indawo yabo. La eSouth Africa ngike ngathathi ilokhuzana ngelinye ilanga, ngiwalk la, ngike ngadrayiva nje ngisuka lana ngihamba ngibuka iGoli ne. Ayi bafana bakithi ngeke. Yazi intaba eseGoli zimbalwa eziwu-2 iy'ntaba zikaNkulunkulu. The rest zintaba zegolide la kokugujwa khona phansi umhlabathi yolahlwa somewhere omhlophe. That is why uzobona intaba zaseGoli zimhlophe, umhlabathi waphansi loyo. Yabo nje eGoli bafowethu awukho ngempela umhlaba eGoli. Ngifuna ukunitshela, that is why abelungu bekutshela ukuthi no, kumele siqale sisaveye. Abasaveyi lutho, bayazi phansi bagubhile, kunemigodi phansi. Imigodi, imigwaqo la elokhuzana eGoli iyawela because kuvukuziwe phansi la abantu bamhlophe. And manje banitshela nina South Africa bathi you are better than abanye abantu bala e-Africa. Understand? Beqama manga befuna untshontshela umnotho. Ngeke ube ne-pride njengomuntu wase-South Africa ongasenawo umnotho because uthethwa abelungu wonke. Ngisho i-crown ka-Elizabeth wena lo mhlophe, mlomo kanina, yala e-Africa. Ngisho isihlangu zikaShaka sile phesheya. Imikhonto yenu bayithatha. Awuvunyelwa wena njengomuntu omnyama ukuyongena la kubekwe khona lezo zinto. Ngiyanitshela-ke manje. Yabo njengoba sinjena nje sine-anger enkulu. That is why uzobona kodwa manje i-anger yakho ihamba nobulima man. Une-anger nomuntu wayekuhlukumeza, kodwa lo muntu uyamvumela futhi ukuthi ethi zonda umuntu wakini, ubaba wakho uyidimoni, ubhuti wakho uyidimoni. Ayikho yonke lento leyo, ayikho yonke lento leyo.
yini ningazondibona laba abanifaka i-enga njengoba nine-enga nje yini ningazondibona laba abantu abanifaka i-enga nina? Yabo nje mina angikholwa lutho nje mina, hayi ngephathene nomlungu nje hayi. Angikholwa. Ngeke umbone hamba ngisineka mina ngisinekiswa ukuthi ngime nomlungu. Ngeke uyibone lento leyo. Baya-scream-a abelungu uma bengibona, cala ukushutha nawe. Kuze kwathi lo angazi udlala isibhakela noma i-wrestling yini lento le. Waze wathatha i-content yami yokushaya ikanda kanje. Bacela ukushutha nami bonke labo bani bafisa futhi ngizosebenza nabo. Kodwa manje ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi banjani angifuni. Why kumele ngiyosebenza nomunye umfana? Why ngayosebenza nabakubo le sizweni zakomose? Uzofuna ukusebenza nami. Mina ngifuna ukusebenza nongizwe la eMzansi. Ngifuna ukusebenza mina no. Yabo nje baningi abantu abamnyama engifuna ukusebenza nabo la kwelakithi. Ngifuna ukusebenza mina nama-Nigerians. Ngifuna ukusebenza mina nabantu baseZambia, nabantu baseGhana, nabantu baseKenya, Cameroon, Congo. Ya, ngifuna ukusebenza mina nabantu bakithi engibaziyo ukuthi mese ngijwayela kabi ngitsho ukuthi my brother, uyangijwayela phela manje. Yabo umlungu ngeke ngithi my brother emlungwini, my brother emlungwini, hhayi tshela kahle ukuthi you kafiri mlungu, ibuyisele le nto athi ngiyiyona. Ya, bafowethu ngiyanitshela mina, ngiyanitshela bafowethu ningavumi nenze iy'lima please, hayi, ngi-subscribe futhi lapho.